Shwa kepha ngizazi noma ngizibophe. Lo muntu uthi ngaboshiswa umama wengane zami, kahle kahle umkami lo ngibophisile. Mina bengilomuntu onomthetho, uma wonile ngikushaye ngoba umntanami. Kepha namhlanje ngiboshisiwe lo muntu ebengitshela ukuthi umkami. Namanje nanamhlanje ngidilikelwa yijele, ngisazi noma ngilibambe likangiweli. Sengiboshiwe phela, ayisekho into engashintsha ngoba nemisebenzi mancane amathuba okuthi ngiyithole. Uyazikhalela ubaba omdala ekejele aboshiswa uma wengane nomkakhe. Ngihlezi endlini emnyama ngiyakhala ubusuku nemini. Ngawakha umuzi wami, benginakho konke bengikufisa emhlabeni, namhlanje ngiphelele lapha. Ukube kuyenzeka bengomtshela owakami ukuthi konke akwenzile kubantwana bami komhlula kolunye usuku. Ngiyakhala ubusuku nemini ngiphasi kwale ndlu emnyama. Zonke izinto esezenzekile kulo mhlaba bengifisa ezinye zazo ukuzibona, kepha ngibone kancane ngazovalelwa lapha. Ngiyafisa okungcono kube bangivalele ethuneni kunokuba bazongivalela kule ndlu emnyama engingasazi nokuba ngiyophunyelwa uba phezu kwey'ntaba ezikhala amanzi. By Sandiswa Mjoli.